Ipi kakhuzani ngiyigcomelisha iyaqhubeka ngube ngalele phe ngamukele bukele emakhaya kweSimanzonzo lapho kuthulela khona indawo zamaskandi ehlabahlosile neFence card ngibukele emakhaya ke ngiphinde ngamukele kulonyaka omusha ka2022 mase siyathemba ukuthi unyaka ozosiphatha kahle ngibukele emakhaya ke ipi kakhuzani egcomelisha ngempela iyaqhubeka njengoba sekusabalele indaba zokuthi ukhuzani usola igcomelisha ngokopela kulo ushilo ngempela ukuthi akekho manje umuntu ongaboni ukuthi igcomelisha likopela yonke into yenziwe ukhuzani muva nje ukhuzani ngoDisemba ngonyaka ondlule ubonakalile ngesikhathi evumisithe izophinde wageya futhi ngesikhathi kugana umfwabo khona le enkandla kulonyaka ke ezukwini ezimbali ezendlule ubonakala igcomelisha ngempela vumisithe izo futhi nalo libe seligiya ngokusho kwakhuzani uthi lokho ukubona sengathi ngempela igcomelisha yonke lifuna ukwenza yonke into eyenziwa ukhuzani abantu abaningi ngempela ke bebe ngempela sebexoxela yena ukhuzani bethi naye ukhuzani sengathi manje okhuluma kakhulu basho ngempela ukuthi kanti ugiya kufike naye yena ukhuzani ngoba nangaphambi ukhuzani uthi agiye izizwa vele begiya mbukele emakhaya ke na ama video abo bobabili begiya phinde bevumisithe izo mase sithi thatha isayidi ke siza ukuthi wena uyimuphi ombona ngathi ngempela wenza into efaneleyo mbukele emakhaya ke izona indaba engithe ngaphathela zona kweSimanzonzo akahlangane futhi ngokuzala lapho senguphathele khona indawo zamaskandi mbukele emakhaya ke till next time siyabonga Por favor.